Luhle liyajabulisa lishoda ngendandatho yokuliphelelisa. Luhle liyajabulisa lishoda ngendandatho yokuliphelelisa. Mhlazana umdala ezolanda abantu bakhe siyobe sihlezi emadlelweni sibukela intshida iyosithela ngezokhahlamba. Izinyoni ziyosiculela ezingasoze zabona lapha amathunzi asewukela. Lowo mhlaba uyogoqa kahle-ke sibambene ngezandla okwamajuba nakweliphakade soze sahlukaniswa. Wena uyincazelo yephupho engaliphupha ngalela langa mhlazane ngibonisa umuntu engangifanele ukuphila naye. Ungumphefumulo engawudweba ngamathambo engqondo mhlazane ngidweba umuntu engangithi ngifanele ukuphila naye. Ngangingazi ukuthi namazulu ayakwazi ukuziphendula kwesikucabangayo nanoma singakukhulekelile. Uyakhumbula sihlezi ngaphansi kwesihlahla sithamela umthunzi welanga, amajuba amabili ngaphezu kwethu azoqinisekisa uthando lwethu. Ngafunga ngemthambo yenhliziyo-ke mina ngiyophilela wena, nanoma sezinzima kangakanani izidingo zomhlaba, ngoba ihawu lokuvikela konke okuhle sadalelwa khona. Mangena ngeke ngawubhala Inkondlo ndoda.